Makaya kwindawo phokufela khona nje lakho kunqaphambili izwi lomzansi ngelixesha ke thina obuqala sive sangena nje singaqali rhoqo xa ngaba ngomvulo singena kakhulu singena ke ngesithelo sika Jehova madoda ingomandi kakhulu libona udokotela nyakaza xa ngaba Eva kuthi ke yathi ba eliyavuka usinga ngalo elixesha elisenkqubeni igama layo isintu sami lamigama ukhaya lethu umthwesi ulobilo belobiza kwekhi radio ngalo mzuzu sithi nje isintu sami abantu libali izinto ba zazimi njani mandulo xa sithi isintu sami uthetha ngezinto ezenzekalayo ngoku soningahambinde edwa ke xele lixesha elisuke khona pha ke uDr Kehlelezi Ndumandumane eyadumeza izweni hlahla somdlebe ayi zabovu inhliziyo zamazimba bejembeje mpasone mpahla inhliziyo zamadoda ayibomvu inaba setete naba senyimbane mkhonto kwazi igazi indaba ikhala manzi dictionary indaba ziyawudida umndeni yamadoda yanjolando madoda ndiyakuxelela sesikhona ngelixesha before singene kakhulukazi sithethe ngesizwe ngako namhlanje khawuleza ungene ku-YouTube channel ka Dr Kehlelezi ubese ke usubscribe khona pha ubethe nebell uzokwazi into yoba notifyeke ngazo zonke ke izinto ezenzekayo kakhulukazi maxa onke zininzi ke ezithethwayo nale oyivayo namhlanje zothethwa uzoyifukama khona so ke izoba inhle kakhulu into yoba ungehlukani ne-YouTube channel ka Dr Kehlelezi ngoku ngelixesha ulive ashu ngisho kanjalo mangena dokotela dokotela madoda hayi udokotela we yazi mfowethu into engiyijabulela kakhulu bengithi abantu namhlanje ngibatshele maybe abalaleli noma bekhona odokotela but ake siyiconsider ukuthi first traditional healer ezohamba bekuphela icorona. I think I will be the first one traditional healer ehamba eGhana ngiyolapha khona kuthiwa kunenyanga ngithi nangale angishongo ukuthi azikho zikhona okay kodwa I will be the first traditional healer ngicabanga ukuthi iWi-Fi yami izobisebenza ngizofika ngiyilayithiwe on bese ngingena ku Facebook ngibe live ngushayo live ngile ishaya umhlahlo eGhana ngizobe ngikhona eGhana ngushaya umhlahlo eGhana babone ukuthi cha ngisezizweni ngizoqale ngushayo live wami ngise airport sengiyale ngishilo ngathi cha ngigibela first class Emirates first class inyanga njalo le mina ngithi ngigibela first class not business class first class ngifike lapha mangifika futhi ngenze ngidumeze ngazo uma sengifike eGhana ukhumbula ukuthi angisameli uKehlelezi sengimela sengirepresenta iSouth Africa isizwe sonke ngiyakhona ke mfowethu ngiyahamba Friday ngizobe ngibambe flight yami ngiphume eGoli ngibheke khona ngiphethe ikhwama zami ngihamba nohlaka lwami umfana wami ugibela ibusiness class ngibatshelile hayi sebekhokhile mfowethu imali singenile sekusebenza ikusasa bangisendela amathikiti wami ngiconfirm ukuthi nali ngiliposte futhi nalo Facebook nibukani hayi ukuthi ngiyakuma holiday cha ngiyosebenza nje kakhulu ngama holiday ibe ngiyakuma holiday bengizohamba noMazulu makalilithe but okwamanje ngisayosebenza okusho ukuthi mfowethu abantu eSouth Africa kwayikhona lokho kufanele bakushayela izandla kuyinto enhle isizwe ngiyosirepresenta phambili kunjalo njengelixesha enqubeni igama la isinto sami sihleli nayo Dr Kehlelezi kwizilo mzansi FM simona kuhlekho ubona 8.0 FM ngelixesha Dr Kehlelezi kukhumbuza umphulaphuli ku Facebook wakho khona abakumamele ngelixesha radio bayafuna ukubona live ngiyabona bayangibona live bathi sesizwa yona uFacebook izilo mzansi alingeni okusho ukuthi kusafanele usebenze lokho ukuze abantu batshele ukuthi my outside KZN uyibamba kanjani izilo mzansi of which they need to go with app store ungena ke efonini mangabe uphatha smartphone ngena ku Google Play Store efonini yakho bese uyabhala izwi 98 FM then ke inkcukacha nengcombolo ezovela ukwazi ukuba nayo iapp noma ukuyiphindawo ke even noba ke udokotela eseGhana uzokwazi ukuvula izwi lomzansi sikwazi futhi ukuxhumana naye eseGhana ishaya interview exactly right hayi nakho kuseshilo lobulobi bengithi maybe sengiworried next week Monday angikho hayi ngikhona ke ukuthi ke ozobe ngilalele next week ngizobe ngisakazwa straight ngisekuphi eGhana so ke wonke umuntu engizowenza live because most of the people uyabona noma ngiyenza into esontweni they don't believe and banale nkolelo ukuthi abantu abenza izinto abantu bangale phesheya no we also do siyazenza nathi we can also do them nakho ngoba ngisho ukuthi ngizokukhombisa ipassport yami ngizoyishutha kanje I don't mind the age and nathi ke dokotela nje izilo mzansi liphezulu kakhulu sizokubona live sobe sixhumana nawe live nikubona apha escreen esikhulu nazo ke iyona into efuneka mfowethu kufanele lento ngiqale it will be like a reality show
Limpopo. Yes. Umfana engizobe ngihamba naye uzobe shoota yonke into. Okay. Ngifika laphana sengizenza izinto zakhona, ngiqala from the prophecy, ngiprofeta, makusetshenzwa ngisebenza, babone ukuthi cha lo muntu uyayenza lento. Kunjalo ke namhlanje sithi nje enqubeni sathembisa last week into yobona ke sizongena ku open line namhlanje baninzi abantu abafuna ukubhekelwa Dr. Khehlelezi, baninzi abantu abafuna ukwazi ngempilo zabo bakwenzeka ntoni kodwa isizwe sika Yehova siswele ulwazi. Yeah, abantu abafana nani xa bekhona uhle baluncede ilizwe. Yeah, kunamunye oze wathi Khehlelezi okusitshele ngebackground yakho maybe mawufika e-studio ngilanga ube nje ukhulume ngawe yourself so that we understand sikwazi because omunye umuntu uthi uthwele, omunye umuntu uthi hayi umuntu othwele mfethu umuntu ovuke waziwe khule ebengayona inyanga wavuke seyinyanga lo muntu yes obviously and futhi umuntu mayithi uthwele you know what I get excited because shukuthi uyabona ukuthi amandla enginawo aya extra kakhulu kanzima kakhulu and uyangihlonipha so they must keep on saying that word bayang influence ukuthi no mfethu ayiqhubeka kakhulu kumsebenzi. Do you know ngike ngajabula kakhulu kule nkonzo kade ikhona ngeweekend. Yes, you know kule nkonzo kade ikhona mfethu I had more than I can't say because ngivumelekile. Inamba noma singayibambi na. Yeah, inamba ngizoyibamba. Ukuzolwa nami uhulumeni. Kodwa mfethu abantu bebekhona. Ngijabulela ukuthi abantu bahluphekile. Bahluphekele bawalambela amanzi. Mfethu bangenile abantu emanzini bese imvula ibinetha. Sasonto emvuleni. Mina ngicina ukudla it was Thursday ngo9 ekseni. Ngicina ukudla ngiphuza amanzi. Ngagcina lapho. Ngize ngayodla ukudla Sunday ngo6 ntambama ngayiqala ngikwazi nokuphuza amanzi le emphinjeni impimbo usubambene kanje ngakwazi nokugwinya amathi bengingadli bengingaphuzi dry fast yabona leyo bandi lelo isuke lip dry not umuntu athi ubamba ibhandi athi hayi ngo12 ngiyadla ngiyaphuza dry fast usukulindela umoya ongcwele umuntu mayihlala phambi kwakho ukhulumisa umoya ezwe umuntu wathi cha uyasho lo muntu bekunzima mfowethu esontweni ekuvele mayingangena umuntu ku YouTube abuka iservice ya Sunday bekunzima uNkulunkulu ebekhuluma mfowethu hamba uye ku YouTube ngoku nje basethile udokotela ubese ke ubhale Dr. Khehlelezi usubscribe futhi ubethe nebell pa ukwazi unotifyeka ngazo zonke into ezenzekalayo ngalo elixesha elidokotela ake sibathathe ndiyafisa nabe bekhona ecaweni ku service le othetha ngayo bangene nabo basinikeze amanamba bayabuza. Okay, inamba ungasicela kuyimnxeba ku060 4807164 06048071164. Dokotela asihambe siye kuyo emphulaphula siba mhlambi ingabe mhlambi uthini ngalixesha eli kakhulukazi abathi bafuna ukubhekelwa. Enqubeni sekubulisa molole ekhaya. Hello. Yes sir, kunjani baba? Ngiyabona njani? Sikhona nkosiyami sikhona baba right dokotela setting up oqala kuze ngikwazi ukuthi yonke into ixhumeke kahle sikhona kunjani baba siyaphila konke njani baba sikhona baba kuma lo ubuzi la enani qhubeka tata ngifuna nje ukuthi benkhona nina ngekonzeni kadokotela so ayichayi impela nje siphumile kunesa kunjalo wow. Ngiyacela udokotela akangibhekele nje mawuthi. Andifuni ukuvela ngemva befana usichazele uba kwenzekani njengobupha eclass service ndineshoba ikhonto obuye nayo noba ke ukhalo uzibone wena ngoku. Sifasila ngoba singasonke khona nje kodwa wathi asofasta sukela ngomgqibelo ngo12 safasta ngempela savuka ngesonto sakho emanzini. All right kuvakele mfowethu Nkosi kakhulu enqubeni siyakubulisa molele ekhaya. Sanibona njalo sikhona kunjani tata? Hayi ngiyaphila khona noNkosi Lester. Nkosi Lester siyakwamkela enqubeni mhlambe uthini wena? Bengithanda ukuthi ubabulobile obese ungibwele kancane into zami. Hayi mina kaloku ufuna udokotela athi ukubhekela into zakho kutheni ufuna ukubhekelwa nje awuzazi into zakho wena azazi kahle manje ufuna phela ezinye izinto ngikuzazi zonke afuna izicelo zakho hamba kanjani.
Alright, ndiyekuva kuhle khona kodwa ke i-open line besifuna mhlawumbe utsho nje umbuzo kuye udokotela uncome mhlawumbe ngemsebenzi yakhe udokotela. Njengoba sithilo sathi open line. Yebo bayi sisindlene nami sengiphuthuma ngizwa kahle ngithe nami ngithola ithuba ngeke ngicela isinde yami kanjani. Alright. Sengibhekene. Ingxaki sethilo kaloku nje uba i-open line uthini umhlekazi mana. Nkosi tata. Siyabulela. Danke tata, siyabulela kakhulu. Right, enqhubeni siyakubonisa molweni ekhaya. Okwizilo mzansi siyakubonisa molweni ekhaya. Yebo njani? Sikhona kunjani? Ngiyaphila ukhuluma noSibusiso la. Yes, but Sibusiso. Yes, ngiyayulile. No, ngithula ukusho ukuthi nje hayi dokotela impela ayizenzile ibanga ngekali. Hayi weekend ngesonto. Yeah. Ya mina bengiqala ukubona ukuthi ayikhona bethe namandla angabe ekhipha amateksi akhe ukuthi sihambe sendaweni solwandle sifike mashika lapho olwandle sifika asabhatisi engasokhisiseni. Ebemangabi lamateksi butisi? Ebo-20. Yeah. Hayi bengiqala ukubona ukusimanga. Ngijabule kakhulu nami ukuthi ugcine yami engiphiphile ethandazele zonke engakhokhanga mali ke. Oh madoda. Hayi. Enkosi. Kwelekile kahle le ngiyabonga kakhulu. Danke sifuna njalo ke dokotela. Enqhubeni sekubulisa molweni ekhaya. Yebo sawona. Baba kunjani? Ngiyabonga ngicela kuwa anonymous. Isibongo kwabantu anonymous kabe. Anonymous. Isibongo igama lakho anonymous isibongo. Okay, qhubeka singadli ixesha tata qhubeka uhlale endabeni. Ngicela baba ngibhekele. Nje besitsho nje kulogqithileyo umuntu uba sifuna izinto azithoyo izincomo. Alright. Enkosi tata siyabulela kakhulu. Liyazi thuba labantu enqhubeni siyakubulisa molweni ekhaya. Mono. Yes sir, kunjani baba? Ngiyaphila futhi. Sikhona Nkosi yami, ngicela ukubuza ngithena nabani kweyiphi indawo? Uthatha nezitha ngisemarisbek. Usemarisbek ngalixesha. Uthini udokotela? Uza neziphi izincomo noma mhlawumbe ufuna ukubuza ntoni kudokotela? Kahle nginenkinga ngiyaqhelisa ngiyazi ukuthi uhlelo kumele ubuze kodwa manje ngomuntu ongaboni ngehlelo manje nenkinga sengishayela dokotela ngibekele engawazi. Awubone emehlweni. Ngithule ya university sokunathi akukho into zami ngiyayilini. Okay, ngiyacela ungadinwa bhuti nabanye futhi abalandelayo lobulobu. Okay. Ukuhlola ngizohlola kakhulu ebusuku. Bayazi ukuthi ngizotholakala lapha ebusuku namhlanje la ekubamba yonke le ibamba yonke indawo. Umsakazo emkhulu. Ngizobe ngihlola khona mfowethu bangadinwa. Ngiveveleka ukuya khona. Kodwa namhlanje bengifuna nje imibuzo mayelana ngesintu uyancoma uhlehlelezi noma wakwafika wangakuphatha kahle kwakhe noma yini. Imibuzo nje ade ngiyilindele. Ebusuku ila ngihlala khona phezulu komhlahla from 11 kuze kuyoshaya 12. Then futhi ngo4 ekseni kuze kuyoshaya 5. Bayazi bangithola ku Facebook bayazi nalamba abangilandela ama social media bayazi ngitholakala lapha. Nje ebusuku bayazi umsakazo ovumelekile ku SAFM. Nazi ya ikuvele dokotela Nkosi kakhulu sibamba ukuqhubela siba mhlambi ngabothini nenqhubela ngelixesha ndibana nawe uyayizivela kapho ngasekhaya ku 0604807164 ngalo elixesha eli sithola kakhulu sithi isintu sami enqhubeni siyakubulisa molweni ekhaya. Hello bhuti njani? Sikhona mama Khondo kunjani? Siphilile bhuti molweni kumkhulu Molo mama kunjani? Ngiphilile mkhulu nomzamo wakwaNgcobo. Wathetha isiXhosa ngoku. Uyamva? Kunomzamo kaNgcobo eFlagstaff kodwa ngilegoli mkhulu. Usegoli njengamanje. Ewe bhuti lobulobi ngila egoli ngokodwa kona ngwaseFlagstaff. Umamele iradio lapha eGoli. Alright, udokotela uyakubalula into yobana ke ucela imibuzo namhlanje nezincomo mhlambe ezithile okuthi uzonibona uzothini nathi iFacebook page uyichilo. Mna ke isincomo sami kumkhulu hayi ngimbukela okwama video akhe. Hayi uyawenza umsebenzi wakhe Shem. Kanti ngoku. Okay. Into engiyithandazelayo njengoba angakade ngincedakale mna elileya yami hayi kubuhlungu kunzima. Ukayiphinda weGoli ngongelixesha.
La eGoli ngike Centurion ngaseMidrand. Mina ngibase Pinville ngolwesine. Ngicela ukuthi uze mama mahala. Sike sibone ukuthi yini singayizama sizame ku. Mkhulu, mkhulu, Thixo, bawo Nkosi yami, ngiyabonga kakhulu mkhulu ngizozama kangangoba uButhule yangazi la ngikhona ngaye ngathenga uSlay Queen kuyena. Iyavula ichemist yami khona lapha ePitoli izovula ngicabanga ukuthi ngomhla ka angazi 15 December izovula ePitoli ichemist lami. uButhula nje mkhulu bethena nge-17. Yes mina ngenza mistake nge-17 ziningi izinto engizenzayo babhizi kumanje. Mkhulu hayi kunzima kumnyama. Bengizothanda ukuthi sisi mawusizakele futhi ubuye futhi uzosho la emsakazweni ngoba mase nisizakela nisho angifuni imali. Ngicela nje ungiphathele noma imali emhlophe u2 ngizokwenzela. Yabona mkhulu, yabona imisebenzi yakho kade ngatshela usister wami ngambalisela ngawe bengigodukile ngemakend August ngimphathela ama-video ngikudownloadile. Alright, inamba yase ekhemisi entsha la engizoyivula khona ePitoli 012. Ayizoshiyeka mkhulu ngizokula. Okay 012397 3866 012397 3866 and then enye into olobulobi engicelayo ngicela ukuthi bonke abantu abanama CV kunama job opportunities kune push enkulu engivulayo eGoli so njengamanje ngifuna ama CVs but kakhulu ngicela abantu abaseGoli abaseThekwini sengibanikile opportunity bengifuna iHR ngitholile ngiadvertise futhi ku Facebook kwami ngayithola iHR good one jabulela ukuthi ngilandele abantu abafundile futhi ngitholile she's happy office lakho se right njengamanje sengifuna abantu ngicabanga ukuthi abantu engibafunayo bawu4 2 amantombazana 2 abantu besilisa ngifuna abasende ama CV wabo email address ethi yona ekagugu.letu15@gmail.com ekagugu.letu15@gmail.com but bengizocela ukuthi noma nabangasenda abanye it's fine but ngizothanda ukuqale abantu abane qualification let's say umuntu one experience ebusha umuntu one ama qualifications maybe lana ekusikeni inyama ukukhatha inyama and then the other person engimfuna eThekwini ngifuna umuntu a qualified chef. Alright. Qualified chef on a driver's license because kuzofanele move imoto lo ke ngimdinga agent ngicela oseThekwini ohlala eThekwini ozohlala njalo kunala kufanele uchecka khona beENZ management so ngifuna a qualified chef with an experience iCV na yayisende khona laphana ekagugu.letu15@gmail.com ukhumbule ukuthi chef ngifuna kuphi eThekwini la kule branch eseThekwini then laba bawu4 ama CV wabo ngwafuna sendwe but bazosebenzela kuphi eGoli la engivule khona ibhusha yami ise Balfour Park it's in Joburg kuLouis Botha along Louis Botha ibhusha enoshisanyama so ngifuna abantu aba well disciplined anginankinga noma uphuze utshwala but uphuze wazi ukuthi ngizama ukuvula mfowethu amathuba wami omsebenzi I'm giving back to the community so ngicela abantu abanalawo ma qualifications basize bangisendele ama CV ngokusheshsha. Right, Dokotela, sizoyibamba mfondini. Mfondini, konqelele ndiyabona ayolwazi lulenze Dokotela. Khona into yokuthiwa ukubethela. Dokotela ukubethela ndikwazi kakuhle mna. Kuhlukaneka kangakanani athi umuntu obethela umzi? Into enjani leyo ubethela izikhonkwane? Okay, it's a good question but I guess sithi abaningi bazoyibamba next week masikuphi mangileka ukuze babone ukuthi cha useGhana ngempela serious nina ningala that's where I'll go deep ngi-explain ukuthi uma sikhuluma ngokubethela mfowethu sikhuluma ukuthi vele nasemakhaya sasazi ukuthi mase kuyihlobo manje sesishintsha umuzi kwakufanele unjani ubethele ukufika inyanga izopopola ukuthi yonke into isahamba kahle yini ebesiyabethela uma sikhuluma ngokubethela sikhuluma
ake sithi sizoyichaza Alright, next week yeah. sichaze kahle umehluko ngifuna singene deep size siyongena umehluko phakathi kokubethela umuzi nokubethela umuntu wesifazane Nasiya. yabona ngifuna sichaze lapho Okay. because abantu they are getting confused ubethela umuzi ubethela umuntu wesifazane ubethela umuzi ubethela umuntu wesilisa phela kubethela wesifazane yedwa Oh. nendoda kodwa kusafanele sazi ngoba kunamadoda amaningi athi mayehamba akazi ukuthi kade abethelwa Yo. kunomehluko phakathi kwesikhonkwane nedliso yabona lezi zinto zo3 uzothi omunye hayi ukuthi wadliswa vele wabethelwa Nazi ya. cha umehluko phakathi kwedliso nesikhonkwane nokubethelwa zihlukile lezi zinto so kufanele next week wonke umuntu athenga ama data be ku Facebook wonke umuntu athenga ama data ku YouTube ngizoshaya ama interview nje amaninganyana ngizobe ngikuphi eGhana ila ngizobe ngikhona Dawudela kuzobe seGhana next week na kanjani mphulaphula ekhaya thatha iphepha nepeni ukwazi ukuthabatha inkcukacha nengcombolo esithe ukwazi noma mhlambi sele ufuna ukucaciseleka noma mhlambi so ekhemisi lobukhazikhazi lihle uthola amafuna ama direction ukwazi ukufona Dawudela benza kanjani nasecaweni obabolele ecaweni babolele ecaweni ya bafune ya mfowethu ecaweni ngibonga kakhulu kune check engayinikwa 100,000 ngaye ebanki ngawuconfirma banginikeza imali Thatha nizobuza hayi banginikeza istatement ngabakhombisa abanye ngisabile esontweni ukuthi abantu bazosuke bathi why sibona istatement babone ukuthi awukanti akana mali lo muntu uhlale ekhuluma nje akana mali right it's a topic for another day right ichemist lami lizovula ngomhla ka17 ePitoli 271 Pretoria Street ePitoli CBD 271 Pretoria Street laphana CBD ku Stein Towers shop number 33 Steins Towers building store shop number 33 indawo nje enhle kakhulu kumanje mabe ngadlula khona bayothola kushubile impela that's where my chemistry will be izinto zobe igcwele yonke into abayifunayo then ikhona ngithanda ukubonga kakhulu mfowethu lobulobi uline ngendlela kade ungakhona unetha I couldn't believe ukuthi abantu bazoza yini kusho ukuthi abantu ngisabahlonipha mabekwazi ukuthi bakwazi ukuzongisupport bancame into zabo Dawudela bancame imvula yes banethwa mfowethu uNkulunkulu ababusise umuntu othengile unenhlanhla ngoba zonke izinto ade zilaphana ngiyenze sure ukuthi ngifuna babuye mfowethu bazolokhuza bazobonga so into engisho ukuthi nase chemist sasekhona izinto ichemist lami likhona ziediwe izinto ezintsha zikhona number 407 Salmon Grove 407 Salmon Grove la ngase shop number 1B nga next to Speeds lapha ngase labor department omdala baye khona nje bazoyithola into zami everyday chemist livulelwe umuntu othi ngiclean ngifuna ukulashwa inyanga eclean namakhambi wami la engathatha khona they are very clean even ishower gel mina mangigeza ngeshower gel yami umuthi vele abahambe bayoyibonela izinto babona ichemist kanokusho ukuthi sisuke sikhuluma ngani engizogcina ukusho ukuthi ebusuku ngo11 to 12 bavule nje SAFM bazongithola khona ngesilungu igijima ngesilungu mfowethu angidlali ngizobe ngihlola nabo futhi bangayivula bacele futhi ukuhlolela bayongithola khona kanti ke ngo4 kuya ku5 ekseni bayazi bangithola phi lapho engiyibamba khona kusuke sizobe sithi impela sizobe sisemathandweni ekseni ngo4 kuya ku5 sizobe sithi semathandweni sigijima kanjalo then ngaba promise ukuthi siyahlola futhi ekseni so inamba yase office abafuna ukwenza iappointment baze kukhehlelezi bazohlola it's 032 948 60 17 ngihlala eThekwini endaweni yase Verelem Thekwini eVerelem mawufuna ukuza ilocation uthi Nyanga Yodumo Mzo i-cellphone number ithi 063 051 7641 ngiyabona bathi badinga massage oil okwamanje isangiphelele kancane kunamakhamba amanye enganawo but abangilinde futhi mangibuya futhi le elokhuzeni mangibuya futhi le Ghana kunamanye amakhambi engizobuya nawo ngimuntu ophila impilo engayifihli mina bazobona ngwandlalile futhi phansi ngibuye nawo azokhanda futhi izinto that is why ngithi mayi babo mangibuya leni isigubhu sami futhi esokuqala cishe siyobe su150,000 njengoba manje isigubhu sokuqala mawuthi impela ufuna isigubhu sokusebenza siwu85,000 mangibuye sokuqala siwu150,000 futhi hayi anginankinga ukubiza imali ngibiza nje ngingasabi ngoba ngiyazi ukuthi into engizokunika yona
mfowethu uyakude ngeke ngikunika into ngempela Madokotela khona umuntu ongeva nama ndiva uthi isigubhu esisokuthenga amanzi uthwala enhloko isigubhu nje ayimake so lezi topic ngenyimini khona abangefayo nabo abafana nawo right kusekukwena nabalaleli bakho bazokuxelela uba bafuna sithethe ngantoni next week sithethe ngesigubhu esisibethe ecaweni okay sithethe ngesigubhu esokudonsa esebusiness noma esemali noma esenhlanhla or sithethe ngokubethela one and then I will explain so that nalohla lethi isigubhu ukuthwala ayazi lento aphume correct clean nomuntu othi mina sengivula ibusiness yami but ayenzi next ngifuna ukumxelela ba cha esigubhini sisuke sifake inani but I won't go deep into details but ngizoyichaza lento ukuthi lalela mawunesikakhe ehlelezi noma mawunesikaba you are very lucky sisuke sesisebenza Dokotela ndizokendive uba ziyatshiyana nangema price ina ndokendive udokotela so mfake emphulaphula ngiqhubele igama la isinto sami dokotela asibahambe apha baqale ku ipage le Facebook i-Facebook page inyanga yodumo mzongo ngiyabona lapha khona uthi nkululeko Jezi ngubane angazi nkululeko ngubane uthi inbox angiyithandi mfowethu leyo ukuthi ama client ama inboxani ngoba igcina idala ukuthi uthola ukuthi omunye useyaqolwa imali eqolwa ngegama lami noma hayi ngiyakwazi inamba yakhehlelezi nginayo lethi imali ngaka in so nami ukhehleleza ngifuna ukinbox umuntu angangi-inbox umuntu nama ngim-inbox mawufuna ukukhuluma la wonke umuntu abone ukuze kube fair nokhehlelezo fake ashesha abonakala ungabona umuntu ethi ngicela ungi-inbox please at your own risk wenze lokho at your own risk inbox ane but egama lami ningalifaki sizoyi-explain indaba yesigubhu next week siyi-explain ukuthi why siwu 85,000 esokuqala the highest one. Can I tell you the price of the highest? I would leo 85 sona esiphezulu. The highest scoop sami kwethenga naso still 6.5 million. Dawuthi ngicela sihlale phansi 6.5 million iscoop sami sokugcina leso. Ngizokuchazela ukuthi kusuke sekwenzakalani. Hayi madoda. And showcase kufanele uqale uyibone kuyo umnikazi wendaba le. Echaza uyibone ngiyicategorize ukuthi le ihamba kanje kanje. I know social media they talk why but ngiyazi mina. Ngizobona mbuzo etsolo ke dokotela next. But you better go and prepare your questions. Ukuze ngiyichaze le ukuthi kanti isigubhu sasidalelweni isigubhu siphathwa umuntu onjani what is the advantage and the disadvantage of isigubhu umuntu ungavela umnika isigubhu fanele umtshele ama advantage nama disadvantage waso ngifuna ukwazi you know people now ba interested esigubhini ngifuna ukwazi ukuthi next week ngikhulume ngesigubhu noma ngikhulume ngokubethela isigubhu ndazi wena usho kanjani ukuthi isigubhu no zenzo kaloku nabo bazolithola nabo uzomva nawe pa social media nawo ugcwele imani isigubhu noma mhlambi ukubethela bathi kanje but show isigubhu nala ngiyabona bathi isigubhu please isigubhu funa ukuzwa abashiya ama message abathi ukubethela angikhulume ngakho bazosho abathi isigubhu bazosho kodwa ngiyabona manje bathi no isigubhu no it's fine and you know angifihli ukhona omunye futhi engimaziyo onesigubhu sakhe sokuqala the cheapest 12,000 you know ngizoyishiya futhi nenamba yakhe la ngizoyishiya inamba yakhe inyanga anginamona mfowethu mona into engadalanga nayo anginankingi ukuthi balayini bebaningi bonke beyofuna esika 12,000 ngibe no line wabantu abawu2 bezofuna esika malini esika 85,000 beta sinalutho sifuna esika 85 uma eze lozofuna esika 6.5 million I've got clients abafunayo 6.5 million but sifuna lesiya 6.5 M dokotela siya expire ngicela ukuyibambe khona lapho ngoba iphendula angithi ke mfowethu sizokhuluma ngaso vele khona umuntu othi yena why lona business isigubhu sika 6.5 should lenyanga ifuna ukumqola ifuna ukuvuka ngami mina ngeke ngithi uma uyiclient sekwaba nama app umuntu ethi isigubhu 6.5 million awuthi dokotela uqala ungibonisa ukuthi bakhona yina abawu10 abake basithatha or ufuna uqala ngami kanti ungikhombisa abawu10 abathatha lezi sika 6.5 million ngokuthi ungikhombisa ku app ukuthi hayi bayenza deposit ye 6.5 abawu10 bese ungabona failing to do that should uthatha ama chance leyo nyanga ibona ngawo uhamba ngemoto enhle isithatha ama chance futhi ngenhlanhla ke mina ngiyibona nemoto zama client mabepakile ngoba bheka le phezulu mina ngisuke ngisesigodlweni but what I'm saying is my own scoop siku 6.5 M the highest the cheapest
85,000. Utsho wakho umlomo dokotela. Ngomlomo mfowethu ngithi 685,000 pounds. Sawuthetha mphulaphula next week na kanjani Hayi naba bayasho bathi hayi mfowethu isigubhu. Ngizokhuluma ngesigubhu next week. Asike sihlale kusona bayasho bathi sifuna ukuthi sizwe ngale sigubhu and then need to also prepare. Ngizokuchaza la next week ngifuna ukuchaza ama advantage ngoba bayasithanda. But kunala esibesambe sabe sithi gogo ma ungasenzelanga umuntu oright. Ngoba you need to understand. That is why ngelinye ilanga ngingayichaza lento kancane. Ngathi yini umdlebe? Mabethi isihlahla somdlebe nondela mzimba. Yini umdlebe? Yayibona lama topic abuya futhi. Isigubhu ukubethela umdlebe. Yini umdlebe? Umdlebe utholwa umuntu onjani? Kusuke uyangena yini esigujini. Uma ungenile kwenzakalani? Hayi. Yabona mfowethu sizojula next week. Kakhulu dokotela usiphi namba ukugqibela dokotela abazokwazi 063 chemist 063 051 051 7641 7641 eyasegoli abafuna ukungibamba egoli 066 066 00 00 266 266 33 abasegoli labo abafuna ukungibamba khona egoli abavele bafonele leyo number kodwa next week sihlale esigujini bathi bonke bafuna ukuzwa sikhuluma ngesigubhu kanti ke vele nokubethela bekubalekile ngoba at some point kunento ebalekile ongayithola umuntu usungasawusebenzisi ubethelele umuzi wakho kwahamba izinto kahle kubalekile na ukubethela I know sebefuna ukugagamela esigubhini bathi ukubethela uthola ukuthi akulunganga isigubhu ngeke sisebenze ngabethelwanga kini ayivake ngokulento shintsha lento manje yakala ngalo ihlobo le ambulance ke ngoba